Inhlanzi yeso lakho uma kuthintwa mina. Ngibona ngoba izinkinga ziyatshakadula, zijabulela ukuhlukumeza mina. Uthule mnini. Mandla wonke kwamandla lawe kade ngawagcina. Eyi kubanzi. Kuyagwinyeka inkinga akwetshiseki ukwazi ukuthi kuningi engibhekene nakho. Kepha kubanzi kujule kakhulu kusinda kuyehlela njengebhokisi likamkhulu emathuneni ukwazi ukuthi kuningi okubhekene nami sekuhlukile lokho-ke kungifuna amandla kungikhuthuza isithukuthuku kungikopolota ngisho umjuluko kufike kabi ngingazelele ngingazeli futhi ngigalele kwashaya kwagadla kwaphindelela kwangagadla kanye kwagadla ngaze kwaphinda ngilele okunye kufike kabi kwagadla ngisho sengivikile kwagadla ngisho sengikhulekile kwagadla angiphathi sengithandazile noNkulunkulu simakade ngilokhu ngibethembile kwagadla ngaze ngagcina ngimgabazile baba usanguye yini umelusi wami na uma ungubaba pho uvumeleni ngihlume ngize ngiphile esiswini ekubeni uzongiletha kwamhlaba ungiyeke ngedwa ngidunguza oswini athi umzala zincane kakhulu uma ziney'nkinga zakho angeke uzifanise nezami. Ezami zijule kakhulu zifana nebhokisi likanozala. Athi okwami kwezandla ukube kuyasenzeka bekuzofuza unozala bekuzohamba kuphikelele ezulwini lapho kunendawo khona ngoba kwamhlaba kakusenayo indawo. Kuhamba kanjani kwamina ngibe ngiphila nokukhubazeka angikwazi ngisho ukuhamba ngiyimfama ngiboni nasemehlweni. Athi iphutha kwaba umona owavusa isikhwele sokuthi ngabona okukhulu okungabonwayo, ngabona benza umuntu, bona benza umuntu, bona benza umuntu, bona benza umuntu. Siphila kabi nezitha egcekeni zisitha. Abanye bahobela imithandazo yethu emabandleni, makuhwalala inhlamvu yelanga bayasichitha. Makusekuseni sibabaza isichitho. Sanibonani.